Sanibonani, ninjani niyaphila? Sithembe niyaphila nonke, umfowabo Mkhonzeni Mbingelelayo. Sithembe niyaphila nonke. Samukela lonke ama-new subscribers to this channel. Thank you so much for being here and supporting this channel. Ividiyo yami imfishane kakhulu. Kunewari enginayo nje encane la. Nakuba ngike ngayenza ividiyo before ngathi ngingomunye wabantu abathi uJulius Malema CIC angifisi aboshwe, angifisi ayijele. Namhlanje ngiyakuphinda lokho, angifisi ayijele. Isifiso sami leso ukuthi isigwebo sakhe asithole engaphandle, shothi agwetshelwe ngaphandle kwejele. Uyayibona? Namanje isifiso sami leso. Kodwa kukhona iwari enginayo la. Nginewari ngendlela akhuluma ngayo nama-statements wakhe ngalolu daba. Uma ethi yena etshela abalandeli bakhe namhlanje ukuthi amaphaphu phansi, uthi awehla amaphaphu. Kusasa nje yena uzobe eme phambi kwabo ekhuluma nabo bese uyagoduka uye ekhaya. Uyayizwa leyo? Shothi manje uya-preempta ukuthi i-judgment izothini. Ngicabanga ukuthi lokho futhi akuthumela umlayezo omuhle kubantu ngoba abanye njengamanje uma ekhuluma kanje bathi usho ukuthi usebribe ijaji yini. Le nkulumo yakhe ingaba nama-meaning amaningi nama-interpretations amaningi because uma ekhuluma kanje uyamuzwa ukukhuluma ngokuqiniseka. Shothi useyazi ukuthi yena kusasa uzobe engagwetshwanga. And lokho ngandlela thile mina kunginika nomqondo ukuthi akahloniphi inkantolo uma ikhuluma kanje. Inkantolo zibheda impela bafethu, amajaji abheda impela, kunezinto ey'ningi nami engikhala ngazo ngamajaji, but at the same time ngikholelwa ukuthi kumele siwahloniphe amajaji. Nakuba siwagxeka kodwa i-respect siwanike ngendlela okufuna senze ngayo nendlela esifuna sikhulume ngayo. So nje le nkulumo yakhe leyo ukuthi athi yena uyaqiniseka ukuthi kusasa uzobe ekhuluma nabalandeli bakhe bese uyagoduka ekhaya, ithumela umlayezo o-wrong mina ngokwami kubantu ukuthi kungenzeka ukuthi abanye bamsole ngokuthi hayibo ukhuluma engathi sowukhipha intshontsho. Yini le kwenza uqiniseke kangaka? Uyayibona? So angazi nina niyibuka kanjani le ndlela enza ngayo uJulius Malema. Ake niphawule la, ngifuna ukuzwa nje imbono yenu. Mina ileyo nje i-concern yami enginayo. Uthini owakho umbono ngalama statements awenzayo uMalema ukupreempta i-judgment ukuthi uzobe ayiwinile nakanjani kusasa? Yilowo nje mfisa ukusho la. Ngicela uvo lwenu. Mfoka Mkhonza lo. Ngicela ni-comment, ngicela ni-subscribe, ngicela ni-follow. Sihlangane kuvidiyo elandelayo. Thank you so much.